Ningizimu Afrika namhlanje siza nodaba olubuhlungu, olunzima futhi olungakholakali. Lapha sibhalelwa umphakathi waseBergville okhathazekile ofisa ukuthi usizakale. Udaba labo ke luhamba kanje. Sanibonani eBergville mphakathi. Ngiyajabula ukuba nani ke kule ndawo yalanga kithi eBergville. Mina ngila kwadadewethu. Udadewethu lapha walimala washona ngisele nabantwana ngiyava ngibiye ngize khona. Nginenkinga esinayo la emphakathini la. Kunenkinga ekhona nje lapha umphakathi wakithi ngiyathanda ukuthi nonke njengoba nikhona nizosibukela ke nilale nabantu ukuthi ningasiza ngaliphi uhlobo ningasiza ngalo esinalo la inkinga esinayo la emgwaqweni. Ngiyacela ke emphakathi wakithi ukuthi la kunemgwaqo lo mgwaqo ola ungasesikolweni kuya konke ngasemangwane ingane ziyafunda mazifunda izingane noma angazi maziyophasa noma ngeke iphase ebusuku kunemoto edumayo la igijima kakhulu le moto mayindlula la ngize ngethuke hayi iginqike mayiginqika le moto ngathi yawa sethuke nabantwana mangiphuma siyibheka le moto hayi le moto singabe sayibona iphelelepi manje sinenkinga kakhulu uthi siyabuyela futhi endlini siyalala iphinde futhi le moto indlule ngesikhulu isivinini la iginqike futhi lapha ngaphambili. Hey sithuke sithi siyaphuma sithi mhlambe khona sekwenzakele khona abantu asebelimele hayi sifike singaboni lutho. Hayi siyacela mphathi ukuthi hayi ake sizingakho sengithe ake ngikhulume nabakwa TV ngibhayele bona ukuthi ake bezosibonisa la na inkinga esinayo phakathi la kulomhlaba wakithi esikhona esiwakhelela abantwana sebehlukumezekile nami mangabe ngihambile ngekho asebeyasaba ukulanda nje ngizolala nabo nje ngila kwadadewethu la ngikhona ngilele nalabantwana kule ndawo le bekade kungekho mahams la manje sefakiwe amahams imoto la sokunokuthi mawulele nje ebusuku uzwe ngazathi kunemoto egijima ngendlela enamandla uthi mangabe uthi uyalalela ubone ukuthi leli yakhona elapha enzansi ngeke khona ukulijika uthi mase sokuthi uyalalela ubone ukuthi okay right uzwe ukuthi ingozi le yenzakalayo iwe imoto kodwa mase uthi uvuka akwenzekanga lutho kukhona ukuthi sifuna ukwazi ukuthi ikahle kahle senze njani ngalento nathi sizakhamuzi nje zakhona lapha ezolusha nayo nasemangwana nami ngithi ngizogcizelela la ngingasaleli ngaphandle njoba ngiseduze komgwaqo nje kuningi engikuzwayo kakhulukazi nje kule moto le iqhamuka lapha ngesikhulu isivinini ngokuyizwa kwamangilela mayihamba ithi mayifika la nje la nje masizoqala nje umqansa masizoqala ukwehlela ifikiwe lapho ke sekuphoqelela ukuthi kena nathi siphume njengomphakathi siyobona ukuthi ngabe kwenzakalani sithi mhlambe khona usizo esingaba nalo masithi siyaphuma akukho moto after 10 minutes le moto le iyabuya futhi iyanyuka mayifika lapha futhi ekhona nifikiwe khona lapha ekhona ngasedonde ifika iphindiwe futhi ene leyo nto leyo seyisihlukumezile impela ke sibaningi sihlukumezekile nje kuyinkinga kakhulu ebusuku nje asilali lento khona kakhulu mangabe kuyisebusika lento yenzeka kakhulu lapho ngoba kunabantu abaningi abaphuma imphefumulo yabo kuwo lo mgwaqo lo ekhaya kula ngenzansi njengoba kula ngenzansi eduze komgwaqo iyona into engifike ngizwe kakhulu ukuthi iyenzeka leyo ngempela ingane iqinisile kunomsindo esiuzwayo la ebusuku ngoba sakhe eduze nomgaqo mhlambe mengakhona umuntu ongasisiza kuningi nokwenzakala mhlambe mengakhona mhlambe noma umuntu ongathi uyinyanga ongakhona ukuthi ke namhlambe asisize nje asisusele lenkinga esibhekane nayo la ngoba mangizothi ngithatha ukubheka kahle labantu laba abantu abangazange balandwe ngokomthetho yiloko leli khona esikhuluma ngalo leli cha kunesipoko impela siyafuna kodwa ukuthi sazi ukuthi yipi indlela esingalekelela ngayo ngani ngoba mangabe kungenzeka ukuthi mhlawumbe nesitholele noma umuntu oyinyanga ke mhlawumbe akwazi ukuthi ke asondele kule ndawo lazokwazi ukuthi asixazulule lenkinga ngoba manje thina asisakhona ukulala nezingane ziyasaba manje siyacela abantu bakithi
ingakho sibize iTV le iDET TV ukuthi kena ayizosivezela lolu daba lolu ngoba sesikhathazekile kakhulu singumphakathi. Kube nomsindo engazathi imoto iyawa mawuthi uyabheka awuyiboni leyo moto. Sazi ukuthi singasizeka ngayiphi indlela ukuze kuncedakale umphakathi ngoba thina sifuna ukuthi kuphila abantu abethu manje kodwa manje sesihlelele evalweni. Umphakathi nje wonke wasezwelisha phatheke kabi nje ukusuka le ngakashabalala kaSigedlemba ukuza nje kuze kuyofika eqhudeni. Ayisikhathazekile kakhulu bantu bakithi, sicela usizo, sicela nje ukuthi kena nisisize. Asazi ukuthi kena sesizokwenza kanjani. Kubantu ke abanyangayo, abantu ababonayo, asazi ke eNingizimu Afrika yini ukuthi kukhona engakwenza. Kodwa ke ake sizwe kuma comment section ukuthi ngabe into ekanjena iyaye yenzeke yini.